Sanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Miki. Kolutho. Ngihlekela mnandi basekhaya. Hawu wahle bona usuyahlala nkosi usuvela uhleke kodwa hey ke ke. Ubuhlekani? Ubucabanga kodwa ubucabanga. Ucabanga. Hayibo. Sengizotshela wena manje konke nemicabango yami makatha. Hayi kahle wena. Uphuma. Manje pho wa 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 wa. Kwenze njani? Kwathi khona ofuna ukuyisho nje. Cha ngiyavuma ukuthi kwandaba. Eh. Gogo benze njani? Wenzani? Awungitsheleke ubuye nani izolo edrobheni? Uphatheni? Izolo Eh. edrobheni. Eh ubuhambile ngithi izolo ngithi uphatheni ubuye nani? Angisakhumbuli kahle yazi. Kade ngisedrobheni izolo. Hayi hayi angithenganga lutho. Angikhumbuli ngithengena ngithenganga lutho. Wahamba waya edrobheni wazi wabuya ungaphethe lutho. Hawu phela ngathi umuntu la kade kufanele ke ithathe le mali lena esiphiwa yile ndoda enkulu. Uyabona? Kufanele nje umuntu ukuyikhiphe nje ngelinye ilanga. Mina nje angikaze ngijabulele mina imali yami la ekhaya. Usuyagembulani gogo? Cha. Yini ukugembula kwami? Cha ngibona nje manje ney'ndlela zakho ey'hambayo angazi ukuba Hayi eh. Hayi hayi yini angikwazi. oyiphethe? Uswidi. Hawu. Uthatha phi uswidi phela wavela? Hawu ngithengile ngiyayithengela phela mina. Wavela wathenga uswidi. Eh, Manje ufihlelani lo swidi? Cha, bangifihli. Eh. Angifihli. Ithi ngibukeke. Yini? Eh ayithandi indaba uyezwa. Ukahle la gogo. Kakhulu ngiwaphuzile namaphilisi uzongibuza amaphilisi. Uhlekisa ukuthi uphethe uswidi. Umnandi phela. Manje kuyakuhlekisa lokho. Awuthi ngibu- Kakhulu. Kanti yini ofuna ukuyibona kangaka? Cha ngifuna ukubona ukuthi lo swidi ongaka unasimangani wade uhambe wolanda wona udwa nje edrobheni. Wegogo, Ya. angikwazi phela ukufunda kodwa phela ilonto nje uphawu lenhliziyo lolu. Ayi ulove, love uba uyithathe phela nto gogo ngoba phela kubhalwe negama lakho la. Esitolo kanti la la kusuke angithi okwasesitolo lokhu wenziwa Eh. lapho sukwenziwa khona unaleyo nto. Kodwa la phela la kubhalwe khona kubhalwe ngesandla. Oh yokubhaliwe. Baze bakubiza ngomeki kuzimalanga. He. Mana uba ubani yabasesitolo lababhalela Ababhaliwe. la. Nakhu nje. Kanti awufundanga nokufunda gogo? Angizange ngize nginake ngiyithathele uswidi nje esitolo. Ubani wegogo? Onjani? Lokho lonto okuneze lo. Hey! Hayi ngoba ungishaya Hayi, kanje. gogo. Ngithanda ukutshela kule ngane iyangiphatha. Go. Oh, usuphathwa ingalo manje. Awusayazi manje ukuthi iyangiphatha. Umtshele phela ayithofothofoze. Ubani? Yena umnikazi ka-chocolate. Hayi awukahle. Eh. Hey awukahle. Musa ukuhleka eh muthi ubani? Manje ukubiza ngomeki kuzibala. Hayi uyangithunuka kanti uzoze ngithini kuwena? Awumeki. Awumele ngabe ungibiza ngegama njengonyokozala wena. Eh cha kodwa Uthi nakho uswidi wami-ke abhalile nje. futhi manje. Hayi kahle meki ungakangitsheli phela uzongitshela uzoqala Ukuthini? Yini le ngizokutshela yona? Cha vele mina ndaba na chocolate soda aqala ungitshela ubani unezi chocolate. Hayi awukahle wena, hayibo. Hayibo wena ubuza ubani? Ho. Iziki zento. Yini iziki njalo? Uziki lo gogo. Onjani? Okunezelo chocolate. Awukahle. Hayi gogo, cha Hayibo. thatha ku chocolate wakho. Hayi wena thank you. Manje awusho-ke manje uzigi lo kunikezela ushokolate nje kuphela. Wodwa nje wodwa nje. Ujabuliswa lokho nje ubunyewuka nje lakho ngathi ikati. Yini ukunyewuka? Uja cha kokho ukuthi uyangicasula nje mina lento usaqomela ushokolate umdala nje. Ngicasula ngale ndlela ukuthi ungibiza ukuthi ngiyanyewuka. Phela noma nganyewuka kushokolate kodwa nawo nangu ngithengeliwe ushokolate ke. Uyacabanga kahle la ekhanda gogo. Kakhulu. Le mfana fanele athenge into eyi serious phela senibadala manje. Ubani umfana? Umuntu wakho fanele athenge into eyiphathekayo ukukhombisa ukuthi senibadala. Hawu. Yinto ephathekayo Ngoba matha. Usadlala abafana namanje umdala ngaka. Usadlala abafana ngoba phela ufana umtshele na umtshengisa umdala. Phela usesona ingane wena. Hawu. Uchocolate iyona nto angayenza lena emdala kangaka. And umnandi yena lo chocolate hayibo. Hey cha umnandi ke lo chocolate lo. Hayi angisazi wegogo. Awusekho esigabeni soshokolate, umdala, ngithi ngiyatshela. Kodwa phela izakwazi nje nazo Ah, ziyawuthanda cha uswidi. cha cha cha, ufuze abe uthenga amaketele, yabona, amaketele. Umtshethe ushoda ngelonto, udla ngefridge, ukudla kwakho kuyabola, uyabona, khombisa ukuthi umdala. Anginakho phela ukudla Usatshela okubolayo. noshokolate umdala nje? Anginakho ukudla okubolayo. Ifriji likhona la ekhaya, lathengwa amakete, angisho usho iketela leli leli laseziko. Akangeni kuyona umfana, akatshelwa, gogo. Sengizokufundisa yonke into. Umfana akatshelwa leyo nto leyo. Ngisho ukuthi unemali, umfana umtsheli. Bonke nje abafana njengamanje, umuntu wesifazane bayazi, akekho umuntu wesifazane osebenzayo la e-South Africa. Oh. Usatshela indoda ukuthi unezinto, futhi abamtshetha awuna-fridge. Angikaze ngimtshele ukuthi anginazinto. Mtshele ukuthi Asikafiki awunazo. ey'ntweni, Ah, asikafiki unakho ey'ntweni. yini lena? Ngathi into lena. Ah, ushokolate lo nokuthi ngihlafune Cha nje. cha cha, mtshetha Oh. awuna-fridge, mtshetha awunaketele, into ey'phathekayo, into noma Cha, ngabe inkinga kwenzakala. yakho ukuthi uthi umuntu uyiqalela into yakho, nawe ubusuba uba njiva lapho. Ngintimfa ngiphakathi, awasuthi Awukho ngintimfa. phakathi, Hayi, awukho angithi- phakathi. Uhlala nami nje, uhlala nami. Kusho ukuthini ukuthi ngihlala nawe? Ubaba wami lo, yabo, lo umuntu ubaba Akunayihlo wami. wena lana, akunayihlo. Uyihlo le ekhaya elikhulu laphelele khona emathuneni. Cha, ah, awusaseni mama wena. Ayeyi wena. Uma Ah, wami wena. Manje kusho ukuthini? Umuntu wakho ubaba wami. Ungangenzi njalo. Ngamane simfonele manje. Usufuna amafriji-ke manje, awafuni ngani igumede? Eh. Awafuni ngani ifriji igumede? Cha, ugumede akaseni baba wami. Ubaba wami yilo wakho. Yilo wakho ubaba wami. Lifune kumyeni wakho, angithi nami uzothi angilifune kulo wena, ufuni ngani-ke gumede? Cha, sikhuluma ngobaba manje, angithi. Hayi bo. Nginobaba mina. Kahle, awunayihlo wena lana. Ah, Hayi, wena oh. kuyakuphatha ubuqwabusi lobu. Wena Kanjani? uyitshela ukuthi usile ngaso sonke isikhathi. Hamba ufuna kugumede ifriji, Wegogo, ungiyeke phansi. Hey, wegogo, uzohetheka, kuthiwani, uzofamba moyeni, uzobe ufamba moyeni kanje. Ayikhulunyelwa kanje indoda. Ayikhulunyelwa kanje indoda. Awumfoneleke la. Ngimtshethe sifunani. Ngibize nje, ngibize into Akanayo, engiyifunayo. akanayo ifoni. Awukwahle wena, pho nixhumana kanjani? Akulona idoko eligayelwe wena lelo, Hayi, ligayelwe gogo. mina. Niyamemeza nani, uyangimemeza. Sizobona ukuthi simisa kanjani ukuze kutholakala ifoni, awungiyeke phansi. Wegogo. Hayi. Futhi ke umtsheleke ukuthi ngiyafuna phela imali, iy'nkomo fanele zize la kunini. Imina Inkomo, uma ngathiwa kuphuma iy'nkomo-ke zingaya kutha. Uthi abani? Umuntu okungalotsholwa kuyena, mina mele kulotsholwa mina, ngoba wena ususe ey'nkomeni, ususe ey'ntweni ey'nkulu Eh, engaka. nephini. Zingaya kutha, uthi awufanele ukuthatha iy'nto zami. Hayi, Hhayi, kahle, mina kahle. ninoMoses. Cha, uthi angithini ingane ungamfaki lento. Imina ngikhona lana. Futhi mina ngizombiza kahle. Ngoba phela ngeke alothu nje nini. Umashudula wentombi engaka, umashudula wentombi engaka. Umashudula namhlanje Eh, ngoba nakho asambe-ke. uphethwe lobu ubuqili bakho. Asehleke selapha kwakhe phela, ngiyazi uzike uhlala lapha, ngengidlale wena. Awungazongibhedela wena. Cha phela, Hayi bo. fanele ngitshele njengoba usunjena nje, usuyisimama, futhi ngiyabona nendlela usungiphendula ngayo ukuthi uswazi likhulu, gogo, uswazi likhulu. Uswazi, buka buka. Fanele ngihambe ngiselaphana. Ungitshengisa Yazi ukuthi likhulu. ngifuna ukumgiva. Oluyini? Ungitshengisa lo mfana okwenze lento oyiyona manje. Asami, ngoba phela noma ngenzeka noma yini la kuwena, yimina ozothinteka, ngithi usezandleni zami phela manje. Hayi, ngisukumiseke. Angifuni ngempela ngoba makwenzeka enye into la, njengoba nilokhu nihlangana ngokushompe shompe nje, imina engizobe sengithinteka, ngithi sefanele ngihambe ngikhuluma ke manje lana, akuhlawulwe ke manje, kwenziweni, khishwe inhlawulo. Asambe. Hhayi phela manje sengibuye ngacabanga kahle, akekho manje. Cha, ungamvikeli, asambe. Akekho. Sohlala khona futhi wathi ngimbathe sitshali, uyongitshengisa lo mfana okwenze lento oyiyona manje. Nathi Asambe. awungiyeka mani. Asambe, gogo, nje uyiphethe, uyiphethe. Ninathi awungiyeka phansi, yazi isidina leso sangenza sona mana. Uphundla ihlane, hamba ungitshengisa lo mfana lokuhlanyisa kanje. Hawu, angazi Sizohambe ngikhomba abafana-ke manje. Angiyazi intombazane Futhi akuyena eyiphethe umfana kanje. lo umkhulu. Cha cha cha.